Ngenza amathongo sanamukela uKhansani TV igama mkhulu nkhazimulo. Uma umusha ishane sicela subscribe khona uzokwazi ukuthola amavideo esikhathi siwakhiqiza. Ngenza amathongo. Ngifuna ukucacisa la kancane nje ngoba ngiyabona kwisithunywa nabaluzi khona ukudideka. Noma umkhulu ebhizi kodwa ngidinga nje le 1 minute ngoba siyaphilisana. Uma unesithunywa wazi ngani kuluma izindlebe ziyaluma uma unesithunywa, okay? Ziyaluma, ungathi ziyaluma izindlebe. Uma unabaluzi abantu abaziyo i-TV kuqala iyayiphela i-TV kuba khona into eyiwashi isitit. Yes, ungathi isiteshi ngathi khona amakhwela ngathi khona amakhwela akhalayo. Abaluzi labo, okay? Abanye bathi prophetic spirits abaluzi labo. So uhlukanisa kanjalo uma khona abaluzi nesithunywa. Abaluzi khala amakhwela, isithunywa kuluma amadlebe. Uma kuvalekile ngathi khona amanzi abaluzi, uyangizwa? Kodwa kungenza uma kuvalekile siyavaleka kube isithunywa ngoba nesithunywa siyakhuphula phi empophomeni. Nabaluzi baya nabo empophomeni. Kodwa isikhathi esiningi banokuhamba nomsebenzi wasekhaya. Uma uphupha kungathi uyandiza isithunywa. Uma ubona ibhanoyi isithunywa noma kuyokhombisa ukuthi uhamba nedala zaphezulu. Uma ngidala zaphezulu-ke sengijwayele izinto ezinjengenkanyama. Kodwa ngikhuluma indaba abaluzi nesithunywa. Aluma amadlebe uma unesithunywa. Ashaya amakhwela uma unabaluzi. Ngiyangizwa? Ngicacisa lapho-ke ngenza ithongo niphile. Ungalokhu uzibuza unani. Kukancane uma unabaluzi uphuka amajazi. Angisho ngeke ubaphupha umkhulu abanamajazi. Kodwa isikhathi esiningi bajogqa imvunulo. Ya, bagqoke njengoshaka isikhathi esiningi. Sometimes bebisalukwazi sasenabaluzi uma esigqoka amabhayi. Kodwa kuhluke kanjalo-ke. Abaluzi, amakhwela, isithunywa kuluma izindlebe. Okay? Noma kube ngathi ziyavaleka. Once abangazi zamanzi kube ngathi abaluzi noma kube ngabe isithunywa ngiyadidana-ke lapho. Kodwa nje mangathi zinamanzi ziyavaleka kungenza kube abaluzi nesithunywa. Kodwa maziluma nje phela isithunywa. Makhala amakhwela abaluzi. Makhosi. At least khona ngenza dideka yabo.